Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngisacela kuwe laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje akusho nesenti-ke elimnyama-ke kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ezobe ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthelwa izindaba ezinjengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke la ngilethele-ke ikliphu yomlisa-ke echaza-ke laphana-ke ngomakoti-ke kaKhuzani Mpungose indlela-ke aziphethe ngayo-ke abantu-ke bayababaza kodwa-ke angifuni okuningi ukuthi-ke mina-ke ukuzwa ngami. Into nje ngidlala-ke ikliphu-ke uzwele wena ukuthi-ke uthini-ke lo mlisa-ke lo. Mina ngicela ukuthi masizwile-ke le clip le ungene kuma-comment section uvushe uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani ngalokhu udaba-ke lolu bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Ukhuzane kuthiwa lo nkosikazi aqeda ukumshada sebethandane 10 years. Kulo 10 years ngiqaphela izinto eziwu-2 noma eziwu-3. One, ngizwa kuthiwa usisi akanawo social media at all. Ekusho ukuthi mancane amathuba okuthi singezwa ngey'nkinga zobudlelwane babo noma ngey'nkinga zomshado kaKhuzane kaKhuzane sizizwe la ku-social media sizizwa ngaye futhi umakoti ma awekho futhi amathuba alokho mancane. Two, kulo 10 years usisi asikaze simbone vela ndawo, asikaze simbone esho lutho. Hayi futhi ukuthi uKhuzane kulo 10 years ubengenawo amaphutha, ngine-sure ukuthi uKhuzane ubenawo amaphutha, ngine-sure yaloko, lokho ngingakufela ngoba akekho umuntu wesilisa noma umuntu ophilayo ongenawo amaphutha, kodwa sikaze sizwe kuthiwa story time. Kodwa ukuba uwena, ukuba uwena, hey wena, ukuba uwena lo kuthiwa hey hey wena.